Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to my friends to TV. It's the CAF Champions League. Mamelodi Sundowns 5, Remo Stars 1. I'm joined by Izinja Zase States. Hola, Tivo. Nonchabe. Ukrendi njalo. Fresh today. Ngimnandi nami njalo. Yeah. Eish. Njengoba bengishilo last ukuthi leya. Yeah. Ngiyenzeka kube i-interview yami yokugcina. Njengoba sengizophuma kanje. But officially le yokugcina le. Chayile Ngithanda ukubonga ama-fans wethu njalo. Yeah, sure. I know, nilithathile igama lami nalibeka there. Yabonga, ngithathile nangibeke ebantwini ninja yami untshebe. So ngiyabonga abafethu, ngiyabonga to ama-fans wethu. Ngiyabonga to i-crew. Ngiyabonga to lezi behind the scene. Nibambe kanjalo bafethu, niqhubeke njalo niphakamise namanye amajita. Coming to the game. Hey, Mamelodi Sundowns yangistressa man. Why? Mfethu after ngibhayiziseke kanje mfethu mfethu mara bese ngeke isidingo sokuthi uzoyibeka straight Ufuna ngibe ngendaba ngizoyibuza yabazi hayi Sundowns idlalile njami although beyidlala ne team yaku ABC Motsepe League ngiyera kafuna nokulapha ayikho idlalile njayami siyayibongisa congratulations anginako okuningi njayami uthi ushaba wama 2K ezokuanalyze zishiyele uphumuzo manenze so nami ezokuanalyze ngizozishiyela uMeniere inhliziyo yami ebuhlungu njami ngebhakaniya mfethu and manje into enkwathisayo kakhulu ukuthi ngiwina lama games wonke ngama clean sheets kamnandi kangaka le engingayiboni ngizodliwa kanje how sure am I ukuthi vele ngidliwe vele VAR. That's a big question. Understand? That's a big question. But That's a big question. Anginakuningi nje yami. Kahle kahle nje bengizobonga nje ama-fans wethu. Bengizothi goodbye to ama viewers. Ngindlela bafethu. Ngibuyele emuva. Ngiyayivala Sithibo. Man of the match unayo? Nje yami man of the match yami. Baba intambo usho ukuthi uyishiya la. Umntwana ne. Ihamba kahle like itala kuntshebe. Naye ma estate iya kuntwana. Naye estate ushiyela abanye. Uyashiyela abanye. Man of the match yami nje ama-fans wethu nje yami. Yeah, sure. For kungenza lento engiyiyo fanda. Ngiyayivala my dog. Uyisho kanjalo wacava ama play way down sorry. Sibo mara wangijabisela. Sibo man of the match ama-fans wethu. Ngiyayivala. Sibonge. Awusana any other thing ePirates Craig. Nix njami ngiyayivala njalo. Sibonge. Sibonge. Ibudalile.